Uyozongitshela indaba yosiqiniseko ngihlangana naphi nosiqiniseko mina. Qiniseko wale kamaphumulo mina ngwale embumbulu. Kuhlangana naphi nosiqiniseko mina. Mayifile ngenaphi lapho mina. Uthi ubulawo bani ngihlangana naphi nalonto. Ngizokwenzani ngalo shit lo mina. Hayi nani nizofa nami ngizofa. Mase kufika isikhathi. Hayi ngentando yenu. Hayi ngentando yenu. Qiniseko mayifile ufile mos. Isikhathi sakhe sifikile. Ayikho into ebingenziwa lapho. Ayikho into ebingenziwa. Sakumele ke manje na ke sekuthiwa ke hayi ke oMax abasapost sebeyasaba abasathuka abantu just because kuyifele nje omunye wabafana. Hayi. Nangifaka lapha ngendawo lapho mina. Ngendawo nje. Qiniseka ngaze ngimbone ngisho ukumbona ngamehlo enyama. Bengimgcina la emafonini. Hayi suka. Nazo ngijwayela kamini ngifake intweni engingazazi. Umvelase bengimgcina la emafonini mina. Angimazi nje ukuthi unjani mawumbheke ngamehlo enyama. Waphela la emafonini abantu bavela ngama-fict. Yini lo ama-fict or ama-future? Lezi zinto enizenza ukuthi ufihli induna nifihli amasikazi la. Yabona. Thina sivela ngo-original camera. Khona nizobona amasikazi ethu, nibone induna zethu. Nina nenza ama-fleet. Uyabona? After that ngizositshela ukuthi manje kumele sithuke manje na. Sekumele sithuke sonke ke manje. Yena azongijwayela mina ngendawo lapha ngihlangana naleyo nto leyo. Ufaka isiqiniseko ukufa kwakhe nabantu bakubo komvelasi nehlobo zakhe nabangani bakhe. Hayi. Ngendawo ngihlangana naleyo nto leyo. Bengena umngani wami angisona isihlobo sakhe. Akuyena owakithi. Pho ngihlangana naphi? Ngihlangana naphi? Hayi. Ngazosifaka bakwethu, ngazosifaka nje. Sazilutho asingeni futhi lapho. Yeah. So bengithi nje anitshele lokho. Ngajwayelani nje kabi, ngajwayelani kabi. Kade ngiyadakwa zintsha. Isambane News sibuya nazo sishisa.